Hey sanibonani yazi la kunalento load shedding elokuba khona nje kade ikhona izinsuku ezimbala ezidlule sengiyacabanga nje ukuthi kungathiwani kuvele kuphela ugesi iqhamuke lento ye load shedding vele kuphela ugesi kubemnyama kuvele kunokho umuntu uvule abantu kunokho umuntu uvule uJesu uzocela ikhandle luzwe ngempama qhwi impama hlwa impama hawu ungabusazi noma ushawa i-load shedding iyona lekushaya ngempama noma ushawa ispoke noma ushawa umuntu ufela uzwe ngempama nje ebumnyameni usathi uyavula hlwa bafethu stop is lento yokuvula umnyango kufanele ukuthi kuphela ugesi uvela uphuma uye phandle yabo kufanele eshwa abantu mfethu uma uzaqhuma isibhamu eminyango you are the one usuyaphuma uye eminyango kodwa bonke abantu baphelele la endlini uyokwenzana eminyango uyofuna abantu phandle kwaphela bonke abantu bala endlini baphelele athi umuntu ayithanga uqalaza eminyango uqalaza bani ngoba abantu ohlala nabo basafe naba la endlini so stop is bafethu ukuthi makwenzeka igemegeme usuyagijima uyalapha uyoyilandela nawe isigemegeme phezulu kwesigemegeme esikhona please guys it's just a warning ukuthi nje ngiyanithiphisa ukuthi don't do it please and nalabo abashanga impama kulento ye load shedding abayiyeke please kanti mina anginazo ke nje ihlathi zokushawa yinina anginazo ke nje yabona nje idlathi zami nje singinomuntu obuhlalela ukushaya ihlathi sami nje ngempama stop it guys please stop it